e-MK Party asezothatha izihlalo ePhalamende. Amanye amalungu e-MK Party asezothatha izihlalo ePhalamende. Emumva kokuduba ukuhlala kokuqala emasontweni amabili edlule, lapho kwakhethwa khona umengameli, amalungu e-caucus angu-53 afungisiwe emcimbini wesipesheli ePhalamende ngoLwesibili. Amalungu e-MK Party asazothatha izihlalo ePhalamende. Owesilisa ogqoke ihembe le-MK Party ethamele enkonzo ye-Shekinah Healing Ministries Prophetic Pillowcase, lapho kwakukhona khona owayengumengameli uJacob Zuma, ePhilip ngaseCape Town ngoMarch 10, 2024. Iqembu lomkhonto wesizwe i-MK Party lithi akukho okungahambi kahle mayelana nalo njengoba lingakangeni zonke izihlalo zalo ePhalamende kuleli sonto. Emumva kokuduba ukuhlala kokuqala emasontweni amabili edlule, lapho kwakhethwa khona umengameli, amalungu e-caucus angu-53 afungisiwe emcimbini wesipesheli ePhalamende ngoLwesibili. Nokho izikhala ezinhlanu kusamele zivalwe njengoba iqembu lizilungiselela ukuthi libe iqembu eliphikisayo elisemthethweni endlini. IPhalamende lilungiselela umhlangano wokuqala wokuphatha kwesikhombisa ngesonto elizayo. Njengeqembu lesithathu ngobukhulu ePhalamende, i-MK Party isivele yabambeka emthethweni yendlu. Kuleli sonto uSwetshepwalo osanda kuqokwa uMnumzane Sihle Ngubane uthe iqembu lizokwethula isiphakamiso sokuthi kube nezinguquko ukuze kunikezwe iqembu eliphikisayo. Lokhu kwenzeka naphezu kwenselelo eqhubekayo enkantolo yokhetho mayelana nokuba semthethweni kwemiphumela yokhetho lwangenyanga edlule. Izihlalo ezingama-53 kwezingu-58 ezinikezwe leli qembu sezigcwalisiwe ngemumva kokwenziwa kwezinguquko ezinkulu ohlwini lwalo lokuchibiyela kanye nolwezigodlo. Umkhulumeli waleli qembu futhi oyilungu elisha ePhalamende uNhlamulo Ndlela uthe akuwona wonke amalungu alo angakwazi ukuya emcimbini wangoLwesibili. Wengeza ngokuthi bazolinda iPhalamende ukuthi liphakamise olunye usuku ukuze bonke bafungiswe. Abanye abantu banqume ukuthi abanayo intshisekelo yokuba neqhaza ePhalamende. Lokho kuyenzeka. Kwezinye izikhathi siye saxosha amalungu athile. Iqembu liholwa ngowayengumengameli wamajaji owaxoshwa uJohn Hlophe, ongena esikhundleni esingenamuntu ngemumva kokuxoshwa komsunguli weqembu uJabulani Khumalo. NgoLwesibili, amaqembu kulindeleke ukuthi ethule amagama abamele ePhalamende kwiKhomishini Yemisebenzi Yezobulungiswa. Nokho leli qembu lithe kuleli sonto sekusele kancane ukuthi lisho ukuthi uHlophe uzoqokwa yini esikhundleni. Lezi zindaba kuzifundelwa uNothi kaMaphumulo. Stay connected, stay informed.